Usulate yini pho? Sure sengilate vese. Hawu. Aha. Izolo uthe indoda ayicelwe imali. Ayicelwe indoda imali. Uma ngidinga into zokugcoba, Uyicelane kuyomfana athi ugcobani. Wena sawazi ukupatanisa ngezandla zakho. Ehhe. Uzama into zokugcoba. Eh. Awukho umndeni wena okhulele kuwo. Akakuphe ngothando umfana imali. Ngoba kusuka kuye ukuthi awuyazi ngimkhumbula ubhibi namhlanje ake ngimuphe nakho. Okay. Yake noma ukuthi khona ukugwazayo uxakekile. Oh. Ungacela athi awuyazi ngiyezwa ngiyaqala ukucela umuntu wesifazane imali nkosi usibani bani sengihlale kangaka hayi akumuphe uma kaze ngangicela imali. Oh uyakupha uma ungajwayele ukumcela. Phatha phatha ucela imali. Phatha ucela imali. Lapho uzothola ade iphundwa ngamantombazane emphunde ebaleka. Usefita naqala kwakunje namanje kusenje. Yabo shintsha sisi. Bese yashintsha bese yabaleka kumfana. Bese yabaleka umuntu obe akunyibele umuntu. Oh. Izenzo zakhe ezenza umuntu akunyibele. Oh izenzo zakhe. Ehhe. Oh, hayi angibambezeli ngoba ulethi izolo kuthiwa ubungasokile eklinikhi ubile ngoba ingubo yami sisi. Hawu. Bengayike ingubo ngithe ngiyayivula ngathi angiyigqoke. Hawu le ngubo iyangilingana. Ngathi washa khekhe esitofini. Amanye angakavuki. Ngeke phela nhlobo sengatshavaza ngaye ngabona ukuthi ayichama intombi. Hayi kuthiwa ubungasokile lokho ingubo yami. Mazi imfishane uphisana ngazo. Mazi izinto usuke nje sitayela Ngezami sokuyigqoka. ezinde ezingilinganazo ngena emzimbeni wami. Eyimfishane. Hayi ngiphisana ngazo angigqoki ingubo emfishane mina. Hayi bye bye ngizokubona ngaleli langa ke.